Uyazi nawe, uyazi. So mawufika lapha esikoleni, ubona ukuthi bakwenza ingane, ngoba ukufika lapha uba umzi wakho, gogo, wethana kuthiwa bakufundisa incwadi zeBhayibheli. Qala bengaqali ukufundisa iBhayibheli, bakufundise nje ukuthi emva kweGenesis kulandela bani, kulandele bani. Uyazi nje leyo nto, qala uyithathe nje lento ukuthi hayi, labantu laba basimoshela isikhathi. But then once you understand ukuthi kusho ukuthini ukuthi Genesis, lelo gama nje ukuthi Genesis, then you realize ukuthi why lezi ncwadi bezilandelana kanje. Kunabantu abangekho aware ukuthi lezi ncwadi za-Old Testament zilandelana inkulumo leya. Ukufunda nje lawo magama, uGenesis meaning eqaleni, uExodus meaning imfuduko, mina uNkulunkulu waqala nabanye la, wayesefuduka nabanye. Mayifika kuNumeri, labantu sebeyisizwe, sebayabala, sebebangaka. Mase kufika uNumeri, after uNumeri, banazi ukuthi kuzani before uNumeri? ULeviticus. ILeviticus, banikezwa umthetho, bafundiswa manje ukuthi kuba isizwe into enjani, bafanele baphile kanjani njengabantwana baNkulunkulu. Basuke lapho manje sebaba sebahlaliswa ukuthi hlalani kanje, abaLevi abahlale la, ithempeli libe la. Uyabona ukuthi lento inkulumo. Mina mawungasoqala Genesis, mina saqala sahamba, safunda izwi, safunda inhlalo kahle. Makufika kuDeuteronomy, kwawubuyekezwa umthetho. Niyabona ukuthi inkulumo le. So masikhathi ungazi wena, uyibuka nje kanje le nto, uyibo. Even I've seen abanye abazalwane, bachaza, bayabona inganekwane engayenzi sense, but because lento idinga isikhathi, kube nzima ukuthi umchazele or uphikisane naye, ngoba usuke nikhuluma isikhathi esincane, analo lento ithatha, it can take years ukuthi umuntu ayi-understand. So the key thing about also i-attendance, bazalwane, uku-attenda every Sunday. Ngayifundiswa umfundisi uShaba waseFrunageng eJoburg, ethi enza umzekelo, ethi kunabazalwane abaxoxamayo, ekhuluma ngalabazalwane, wahamba athi ukube namhlanje kudliwa i-rice, ngesikhathi kufanele abuye next week kuzodliwa umacaroni, ukuze umzimba phela uyabhideka ngokudla ama-vitamins ngendlela yakhona. Uthi uxoxomile kwelinye ibandla, ufika kulela bandla kudliwa i-rice le ayidlile last week. Ahambe aye kwelinye ibandla, afike badle la engabe manje uhlala la kade khona, aye kwelinye futhi. Athi omunye kudliwa i-rice this week, next week befanele kudliwa ipapa, alove ngesikhathi kudliwa ipapa, asadlali ipapa. Kudliwa ispinashi, alove, uyobuya mhlaselwa into, bantu useyimisile enye into. Meaning lo mzalwane akabhidabhika kakhulu. Then lo mzalwane onjalo, umuzwa mayixoxa incwadi kaNkulunkulu, uyambona akana understanding, u-end up excited ngokuthi umfundisi ukhulumile. Mawungathi umfundisi utheni, angithi akasifundisanga ukuthi abe umuntu ethi mayefika enkonzweni ahlale alalele, abese la umfundisi agcine khona next week apick up lapho. And uyenza umzalwane onjalo, after 3 years lo mzalwane, you are confident ngomfundisi ukuthi akusherele. Umzalwane ohlala ebandleni every Sunday, usebandleni because uyazi ukuthi senza uJohn, samenza uJohn, sazi saqeda, wayekhona. But umzalwane olovayo, you are not sure nawe njengomfundisi ukuthi hey, yana ukhona, akekho. Sometimes ufuna ukubasebenzisa abazalwane. Manje sifuna abazalwane, siyobeka itende lapha, sibeka 3 days, vele singafuna ukukhuluma abantu, usibambane, angikho sure because uhlezi ngento enkonzweni, so angazi ukuthi uhamba phi ne-understanding yezwi kaNkulunkulu, because asibizalanga, bazalwane, ukuzohlala nje, sibizelwe ukuthi siparticipate embusweni kaNkulunkulu. So le system le esiyisebenzisayo yokufunda incwadi verse by verse is a part of not just ukulalela izwi for our emotions, but also to prepare our mind in knowledge. Amen, bazalwane. So incwadi kaJohn ke isiza lapho ukuthi siyenze njengoba kade siyenza ilokhuzana. Now cela ukuthi sifunda, asifundele lapha uJohn chapter 1 verse 29 to 34. NgokukaJohane chapter 1 verse 29 to 34. Ngangomuso wabona uJesu eza kuye wathi, "Bheka iwundlu likaNkulunkulu elisusa izono zezwe. Nguye ebengisho ngaye ngithi, emva kwami kuza kuza umuntu owavela ngaphambi kwami, ngokuba wayekhona kuqala kunami. Nami bengingamazi, kodwa ukuze abonakaliswe kuIsrayeli, ngalokho ngizile ngibhaphathisa ngamanzi." uJohane wafakaza wathi, "Ngibonile umoya ehle ezulwini njengejuba, wahlala phezu kwakhe. Nami bengingamazi, kodwa owangithuma ukubhaphathisa ngamanzi wathi kimi, lowo oyakubona umoya ehla ahlale phezu kwakhe, nguyena obhaphathisa ngomoya ongcwele. Mina ngibonile ngafakaza ukuthi lo uyindodana kaNkulunkulu." Amen. Sicela ugogo asibonele ufakazi. Please. Egameni likaYesu siyabonga nani izwi lakho. Uthe ukukholwa ukuzwa, uzwe izwi ngoKristu. Nali izwi lakho Nkosi, hlela umhlaba oyizinhliziyo zethu ukuba lihlale emhlabathini olungileyo, limile, likhule, liveze izithelo ngama-30, ngama-60 nangekhulu, ngenxa yokuba wena uhlele umhlaba wenhliziyo, egameni lenkosi uJesu. Amen. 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 So uJohn uyaqhubeka. Last week bazalwane siyokhumbula ukuthi couple of weeks ago sizonothisa ukuthi siqale la umpostoli uJohn usitshela ngoJesu Kristu esemaphakathini before uJesu efika emhlabeni. Meaning uJohn ufuna ukusixwayisa ukuthi before uJesu introducewa emhlabeni wayekhona. Amen. Amen. Uthi ulizwi owayekhona ekuqaleni enobaba enoNkulunkulu futhi naye ewuNkulunkulu. Abesethi konke okwadalwa kwadalwa ngaye, akukho okwadalwa ngaphandle kwakhe. Amen. Abesethi kuye kwakukhona ukuphila, lokho kuphila kwakukukhanya kubantu. Lizwe kahle bazalwane. Now umpostoli uJohn ufuna ukusitshela into ebalulekile esifanele before sizozwa lezi ndaba, sazi ukuthi lezi ndaba zingubani, owayekade ekuphi. Amen. Because the challenge can be if umuntu efika ekutshela istory, everybody can own this story. But uJohn ufuna sazi ukuthi lesi story, the story sikabani, simayelana nobani, owayekade ekuphi, enzani, ehlela ukuzwenzani. Amen. Ingakho nompostoli wamaRoma uthi ivangeli linokwenza kuyindaba ezimnandi ezinokwenza nendodana kaNkulunkulu. Amen. Meaning no John bebesicacisela ukuthi lo indodana kaNkulunkulu yayikhona ingulizwi ekuqaleni inobaba. Then yonke into yadalwa yadalwa ngaye, and in fact nokuphila kwakuye, and lokuphila kwaba ukhanya. And I want to uyibambe le nto ukuthi because I never even super clear manje siqala ngayo uma ethi ukuphila kwaba ukhanya, because later on we will learn ukuthi sizwa abapostoli sebethi sasifile. Meaning now uJohn uyayi-highlight ukuthi before ukuphila okuKristu kuba kithi thina sasifile, because lo kuphila okuye kwaba ukukhanya kithi, meaning savuka. Therefore for us to understand abapostoli uma bethi sasifile empambweni zethu, bakhuluma ukuthi ngaphandle kukaJesu Kristu ukuphila bekungekho kithi. That is why uJohn uma eqala inkulumo yakhe athi kuye kwakukhona ukuphila, meaning kuthina kwakungekho. Ukuze nakuthina kube khona ukuphila, kwakumele sifumane ukuphila lokho kuJesu Kristu. Amen. Hallelujah. Amen. So mayeqhubeka uthi lokhu kukhanya kwakukhona kwahlula ubumnyama, meaning the light overcometh the darkness, meaning if thina sasifile osidunguza ebumnyameni, uJesu nokuphila kwakhe okwakuyena waba ukukhanya kithi. Ngaleyo ndlela sasizifumana ukuphila. Now you notice ukuthi lapha ku chapter 20 uJohn usho almost the same thing, uthi nginitshela lezi zinto ukuze nibe nokuphila okuphakade. Ku chapter 20. But already le ndaba yokuphila liyayizwa ukuthi uyayihlongoza already ku chapter 1, but uyayi-highlighta. Now when you talk about the introduction or isingeniso, uthembisa umfundisi kanti senze isiZulu enzuku. So isingeniso sikampostoli noma yimuphi umbhali mayebhala iBhayibheli fanele uyiqaphele. Sasiyenza kwi-Bible study, ngithi mina ivesi lokuqala ungalinge ulikhohle, ungalinge ulikhohle, ngoba ukuze u-understand konke lokho kuzoza, leli vesi oqale ngalo ilona i-foundation. Meaning konke uJohn akusho ku chapter 1 kuyobuya sekugcwaliswa kahle, kuchazwa kahle uma isikhathi sihamba throughout the event. Meaning izwi likaJesu as uJesu ephila ehamba nabapostoli, zonke izinto uJohn azisho ekuqaleni zabonakala practically uJesu seyiphila. Meaning eba yizwi lokukhanya, eba ukuphila kwabantu, evusa abantu befile, then konke lokho oku chapter 1 kuyavela manje practically uJesu uyakwenza. Amen. So niyabona ukuthi it's very very important to understand the Bible from chapter 1 verse by verse, word by word. Amen. So siyabonga ke uNkulunkulu ukuthi usinikeze lo mqondo ukuthi kuleli banga siyenze kanjalo. Amen. Now into elandela khona kwi form of introduction uthi leli zwi laba inyama. Now before esitshela ngobufakazi bukaJohn, already yasihighlightela ukuthi lo lizwi lo wahamba waba inyama, wenza kubantu. Amen. Ubani lo zabantu? Yilo ekade enobaba. Kwenye indawo sizwa uJesu ethi kubafundi bakhe, ngiqinisile ngithi kuNikodimo ku chapter 3 kuye lencwadi, athi wophuma phezulu kuphela lozobuya anyukele phezulu, or wophuma phezulu kuphela owazi izinto zaphezulu. Akekho umuntu ozowazi izinto zaphezulu uma engaphumi khona. But already ku chapter 1 we can see ukuthi lo lizwi wayephuma kubaba, waba inyama kubantu. Meaning ubani uphuma phezulu? uJesu Kristu. So ubani umuntu osethubeni elihle lokusitshela ngobaba? Indodana, ngoba indodana kade inobaba. Bangavuka abanye abaprofeti osibanibani nosibanibani bakasibanibani, but they can never ever tell us ngoNkulunkulu kangcono kunoJesu, because uJesu uphuma kuNkulunkulu and futhi uNkulunkulu. Ngoba uthi lapha umbhali wabaseKolose uthi ngokuba kuye ubuNkulunkulu bakugcwalisile. Amen. Now the word became flesh, full of glory as that of the Son of Man. The Son of Man was full of glory, and le nkazimulo yayikhombisa ukuthi uphuma kubaba. Ngaho usho njalo uPostoli uthi izwi malifika liba inyama, laligcwele inkazimulo, inkazimulo eyayifana neyendodana kaNkulunkulu. This is the Lord Jesus came into us eba inyama. And John usinikeza i-testimony about the light, but yena uthi he is not the light, but Jesus is the light. Meaning isihloko salast week la besikhona kwabangekho besikhuluma la khona uJohn ethi not me but Jesus. La bemuza khona ukuthi sitshele ukuthi ubani khona siyotshela abasiphethe, wathi cha, mina angiyena uKristu, futhi angiyena uElijah, futhi angiyena uprofeti, kodwa ngiyizwi elimemeza lizilungisani indlela ngokuba umuso ususondele. Now today we are looking at a different ukuthi as ekhulumile ngazo zonke lezi zinto ezofakaza ngoJesu, amini afakaza ngalo lizwi osho uJohn. UJohn umbhaphatisi usinikeza ubufakazi bakhe ngoJesu Kristu. But lo mfakazi lobu akagcini kuphela ukuthi asinike bona. Lisifundisa iBhayibheli namhlanje la sofuna khona ukuthi uMoya oyiNgcwele wafakaza ngalokho kusho uJohn. Ngoba you see, bazalwane, we can never ever make claims unless the Spirit is in us. Lithi iBhayibheli akekho ofakazayo athi uJesu uyinkosi uma ngabe engatshelwanga uMoya oyiNgcwele. Amen. Meaning, whenever we meet, the Spirit is a testimony to us that Jesus is Lord. And in fact, once sihlangana sile idea or umqondo ukuthi uJesu uyinkosi, sisuke sihlohlwa uMoya oyiNgcwele. Njengoba uJesu naye mayithandaza chapter 17 uthi akekho oza kumina uma uBaba engamdonselanga kumina. Meaning the Spirit is the one who is at work in us. Meaning lokusindiswa kwethu, it is not because sathi senzavuka sahlangana phansi nokusindiswa. No. It was the Spirit who drew us to Jesus, our Lord and Savior. Sometimes you need to understand nokufunda ukuthi lokhu umuntu uzothi uyafakaza lapha umuntu nakayizwa lento. It is not your work, that's why. When your work is to testify, but the Spirit will do the rest. Amen. Amen. So we must be patient. Nabantu sometimes we understand ukuthi perhaps umoya awungakafinyeleli ke. And that's why when we pray, like in some of our songs, ukuthi come Holy Spirit. When we say come Holy Spirit, it's a true prayer because we know ukuthi ngaphandle kwakhe akukho esingakwenza. Amen. Now, the Spirit confirmed the appointment of our Lord Jesus Christ. And then John pointed Jesus uthi nansi imvana esusa zonke izono. Jesus is the Son of God. He is what John tells us about. Ngoba lento yokuba indodana kaNkulunkulu iqala lapha la uJohn umpostoli ethi inkazimulo eyayibonakala kulizwi mayesephenduka inyama kwaba inkazimulo efana nale ndodana ikaNkulunkulu. Now listen to what we are dealing with today. Now the next day he saw Jesus coming towards him and said, "Behold the Lamb of God." Now I want us to look at that. uJohn ukhomba kuJesu embona ehamba lapha. Now let me tell you kancane ngomlando kaJohn noJesu. uJohn noJesu bawukhazini. uJohn uzalwa uzalwa wakhe azikhohlwa Elizabeth unkosikazi kaBaba uZakaria umpriest. Ngiyabonga gogo. Now uJesu uzalwa uMaria. Balekile ukuba gogo nakubona zona. uJesu uzalwa uMaria. uMaria noElizabeth siyezwa kwincwadi kaLuke. Bake bavakashelana bobabili bezithwele. Bathi mabehlangana ingane zezwana baze babanga bazwa le khahlela nale khahlela oma bathi hayi ingane iyakhahlela nalo wasi yakhahlela kumina. Amen. But ke omama babenomlayezo abawuphathisiwe ngalezi ngane. uElizabeth ingelosi uGabriel ayifikile kuyena. Okanye noBeli ingelosi yayikade ifikile kuyena. Izomtshela ukuthi hlobo luni lwengane alithwele. No Elizabeth ngokunjalo bazomthatha, but it seems there was something common. uJesu kwakuthiwa kuyena uzoba umsindisi, but uJohn yena kwathiwa yena izwe lizozwa indaba zemfundiso ngaye. Niyabona bazalwane ehamba khona. Now, lokho sikuthola kwi-record kaLuke, uJohn akasinikezi yona. But what we find is that uJesu wahamba ebalekela uHerod. Wayohlala akhulela eGibhithe. Lapho khona uJohn ukhulela eprovinsini yaseJudea. uJesu mayebuya ubuya uyokhulela eprovinsini yaseGalile. eNazareth. Now, meaning abaphindanga babonana. Abazali uJohn uyazi kunokhazini wabo babaleka. Ebaleka noma nomncane I wouldn't know into your cousin ndlelani. But that uJohn uyawazi. uJesu naye uyazi ukuthi kule ndoda okuthiwa uJohn ewukhazini wami. But the only difference is Jesus knew about John, but John did not know about Jesus. Now, yini enza lokho? uJesu is God. Yonke into ikuyena uyayazi. Nokuthi uzofika kuphi Isaac. Jesus was never surprised. Uma kusasa wayazi ukuthi ngosuku oluthile ngizobe sendaweni ethile ngizobona ubani ehleli nobani. You learn about that Q chapter 1 lapha ukuthi uJesu wabona kanjani uNathaniel. Then he tells uNathaniel ukuthi ngaphansi kwesihlahla sokumveyi ngakubona. And uNathaniel waxwaya ukuthi kanjani uJesu ngoba wena wawula. Now uJesu uyazi yonke into. Now uJesu wayemazi uJohn. In fact wayazi ukuthi uJohn uyena ozomethula emphakathini, but uJohn wayengamazi uJesu. In fact wayengazi, mhlawumbe wayazi ngoJesu but wayengazi ukuthi uyena lo okufanele amthule. Now lithi iBhayibheli after lolo suku kade bebhizi bemkhwashila ukuthi ubani. Ngosuku olulandelayo esebekade baphendulile ukuthi ukhona ozayo oyicathulo zakhe zingamlinganiyo mina engeke ngangena kuzo. Uza ngaphambi urekwa ngaphezu kwami kodwa okwamanje uzoqhamuka emva kwami. Now kuthiwa the following day wayesebona uJesu wayesethi nansi imvana esusa zonke izono zezwe. Amen. Now abantu bamangala ukuthi lo muntu lo basikhombela nje umuntu bazana nje wathi uzosusa izono. Amen. Now kunezinto engifuna siyibheke. Now uJohn uthi uJesu uyimvana esusa zonke izono zezwe. Amen. Amen. Esusa izono zezwe. Now lokukhulunywa ngezwe sometimes we contest the Bible. Khulunywa ngabantu. Ngoba into enesono umuntu. And bonke abantu banesono. Now uJesu uyimvana ezosusa zonke izono. But there is something very, very dangerous about ukususa zonke izono. Ehlukile gogo indlela yokususa izono. I think sijwayele ukukhuluma ngeyona. You know ukuthi abanye bayosusa izono zosusa emhlabeni. Now the language izono zezwe is deep. It's deep in the sense that as we learn, we realize ukuthi the very same world esihlala kulo, izwe esihlala kulo, lizoguquka, lizodestroy, bese liyaguquka, and then kube paradise. But we learn more about that. Abantu abaningi they think we will be moved and umhlaba will destroy and then uzophelile. No. That's why there are two types in the lesibili izono. Le uma upostoli ethi esebenzisa igama world iqukethe lezo lawo magama amabili, meaning abanye bayakusindiswa muhla ububi bususwa emhlabeni, bayakusindiswa Bese kuthi abangakholwanga basuswe kulo mhlaba baphonswe kalahle. So that lo mhlaba uzoba yindawo efanele ukuhlala abangcwele. Then it will be called paradise. Now many will argue and say, what about heaven? You see, izulu, what is God is we must understand first ukuthi uNkulunkulu wenzani. uNkulunkulu ulungisa umhlaba, ubuyisela esimeni lesi egade ewudale uyiso. La khona umhlaba wawuyiparadise, abantu behlala ensimini ye-Eden. Amen. Amen. Where the presence of God was with his people. Amen. Amen. Because umhlahlandlela incwadi yamaRoma chapter 3 verse 23. Ngokuba bonke bawonile, balahlekelwa inkazimulo. Le nkazimulo ebonakala kwani kuKristu. Meaning nathi sasinayo, then sihlala naye. uNkulunkulu can communicate nathi sina akhulume noAdam. Lithi iBhayibheli babehlala ebukhoneni bakhe. Meaning there was no separation between heaven and earth. Amen, bazalwane. Amen. But ngenxa yokungena kwesono, then there was a separation because the world has lost glory. Amen. Then kuba ne distance between uNkulunkulu nabantu. Yezwa bazalwane. Amen. Now the sins of the world will be taken away imvana. But how? Some will be saved, but some will be destroyed. Because uzobuzwa naye uJohn ukuthi kulabo abakholwa kuye wabanikeza ilungelo lokuba ngabantwana bakaNkulunkulu. Therefore uNkulunkulu will not destroy his own children, but he will destroy the enemy of the gospel. Labo abamelene nezwi lakhe, they will be removed. Lithi bayakufa ukufa ophakade. They will never exist. But labo abaphilayo abakholwa indodana yakhe, they will have life eternally, ukuphila okuphakade. Now, the other way means the Lamb will take away the sin by saving and judging. Izokwehlulela abanye ibaphonse kalahle. That is why naye uJesu ngesithathu uthi ningesabi othinta inyama, but isabani lo okwazi ukuthatha impilo ayiphonse esihogweni. Meaning abantu namhlanje they are so worried about uSathane, and uSathane ngeke abenze lutho babe kuJesu. But they must be worried about the judgment of Jesus. Because uJesu uyena onamandla to make life and to destroy life. Amen. Inkosi yomusa mayibe nokuthula. Amen. I didn't just confessing, I didn't prepare this way. It just came. All right. You know why it came? I hated it, but differently as well. I was concerned about ukuthi uma uJohn umbhali wethu ethi izono zomhlaba. I wanted to understand why leli gama li appear here and there. Sometimes kuthiwa is abantu, sometimes kuthiwa umhlaba. And Jesus also in his prayer uthi ababona baleli lizwe. Kwenye indawo uthi umbuso wami awufani nawalelizwe. Now it keep me concerned why izwe izokungathiwa abantu. Now I realize kwenye indawo kuthiwa abantu, kwenye indawo kuthiwa izwe. Now uma kusetshenziswa leli gama le world, yini inhloso? Now I understand ukuthi oh no, uma uJesu ethi bagcine kulelizwe, usho icondition yalo, not necessarily bathi lelizwe uthi then akulona lakhe. Okwamanje alikho kwicondition yena ayifuna kuyo, lizoba yilakhe mhlazi eselungisile. Yezwakala bazalwane, ngoba leyozwana lapha ku Revelation kuthiwa emveni kokuthi unkosikazi esephulukisiwe nengane isitha singathola konke sekuphelile, kwabonakala ihashe elimhlophe uJesu eligibele ephethe inkemba, and he went to destroy the enemies. Why abantu besuswa besindiswe bese kuyo destroy isitha? Is it because uNkulunkulu ufuna ukulungisa izwe lakhe? Amen bazalwane. Now Jesus is the lamb that takes away the sins of the world. And there are two ways of taking away the sins, is to save and to judge. Now meaning bazalwane, ukwehlulelwa kukhona futhi izwe likumele ukwehluleka. Abayenze kahle abakhona bayosindiswa, abangakholwanga bayobulawa. Amen. But I do know ukuthi la akekho oyolala. Ngicela sifunde uRomans 3:23-24. Chapter Romans chapter 23 verse 23-24. Ngokuba bonke bonile basilalelwe inkazimulo kaNkulunkulu, balungisisiwe ngesihle ngomusa wakhe ngokuhlengwa okukuKristu Jesu, ambisileyo uNkulunkulu abe yinhlawulo ngokukholwa egazini lakhe, kubonakaliswe ukulunga kwakhe ngokuyekelwa kwezono ezenziwe ngaphambili. Yezwakala bazalwane. Amen. For all have sinned and fall short of glory of God, and are justified by his grace as a gift. Amen bazalwane. Meaning bonke abantu bawonile, balahlekelwe inkazimulo, kodwa bayakulungisiswa. Amen. Ngokukholwa kuJesu obanika umusa, obaphe isipho sokulungisiswa ngomusa. Meaning he who believed ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi unikeziwe isipho somusa uJesu Kristu. Ngokuba bonke bonile, but bayakulungisiswa ngokukholwa kuye bese befunyaniswa isipho somusa. Meaning grace is a gift. Amen bazalwane. And justified by grace as a gift through redemption that is in Christ Jesus. Ngalokho kulungisiswa okuKristu ukuze bahlangulwe, because redemption means ukuze basindiswe bahlangulwe esonweni. And kuphela uJesu kuphela onalowo mandla okwenza lokho. That is why umpostoli umbhaphatisi uJohn ukhomba kuJesu, ngoba uJesu uyena yedwa onamandla okanye onikeziwe amandla. Amen. Okwenza lokho. So meaning ngaphandle kukaJesu Kristu asizi ukusindiswa. Abesethi ku-25, whom God has put forward as a propitiation by his blood to be received by faith. Loyo uJesu ambekile onoma asivezele yena njengomhlengi wethu ukuze ngegazi lakhe sisindiswe ngokukholwa. Amen. Meaning it is only he okholwa kuJesu Kristu oyakusindiswa. Amen. Ngamanye amazwi uJesu uyiyona yodwa indlela neqiniso. Amen. Yeah, akekho uyakubaba ngaphandle kwami. Amen. Amen. uJohn chapter 14. Akekho ongafinyelela kubaba ngaphandle kwami. Ngiyindlela neqiniso. uJesu uyisango. Amen. This is what Apostle John azama ukusichazela kona ngevangeli lakhe. What is the second thing esibhekayo? This is he. That is the second reference. Behold the Lamb. Uye ke lo, meaning ngikhumbula ukuthi siqale lapha kuthiwa the next day esuku landela lelo. Usethi uye ke lo ebekhuluma ngaye izolo. Amen. Ngithi ungaphambi kwami okanye ungaphezulu kwami ngama ranking kaNkulunkulu. This is he whom I said, after me comes a man who ranks before me. Ngaphambi emva kwami uza indoda enikeze igunya ngaphezulu kwami. Singayibeka kanjani bazalwane? He is ranked before me. Amen. Ngishilo kunina ezolo. Ukhomba bani? uJesu Kristu. Amen. So meaning even today bazalwane, umsebenzi webandla, a primary work of the church, it is to point to Jesus. Amen. Umsebenzi webandla, umsebenzi wabazalwane, ukuthi thina sikhombe abantu uJesu Kristu. That's why uJesu ethi nina nosawuti wezwe nokukhanya kwezwe, ukuze abantu bangibone nina nifanele nibe yilokukhanya. Amen. Is he engitshele ngaye izolo, oza before me, uza emva, uzoza emva kwami, kodwa unikezwe igunya elingaphezulu kwami. Amen. Uyizwi elalikhona ekuqaleni, uyizwi elalinobaba, ngalo kwadalwa konke, ene uJesu ungaphezulu kwakho konke. His rank above all. How do we know that? Let's read Hebrew chapter 3 verse 3. AbaHebrew chapter 3 verse 3. Amen. Ngokuba lo kwathiwa ufanele inkazimulo enkulu kunoMose, njengalokhu oyakhileyo indlu unodumo olukhulu kuye. Amen. Now, you see now, the conversation goes like, uJohn la kumele siyibeke kwi-context. Ukhuluma nobani? NabaJuda, abantu abakade beyazi bani? uMose. So meaning, if uJohn ethi, no, he is rendered highly in their mind, bebengathi, then what about Moses? Because Moses is the first prophet yakaJuda. Then umbhalo wamaHebheru useyabaphendula later on. Uthi lo Jesu lo mntwana uphinde lapho Ngokuba lo kwathiwa ufanele inkazimulo enkulu kunoMose. Amen. Because le nkazimulo yakhe, siyokhumbula ukuthi uJohn utheni, yayifana nenkazimulo yendodana yomuntu. So meaning inkazimulo yakhe inkulu kunekaMose. Ngoba uJohn utheni, sayibona kuyinkazimulo efana njengeyendodana yomuntu. Ayifani nenkazimulo esake sayibona. Lokho kusho ukuthi ke naye lo Jesu ungaphezulu even kukaMose. Aze athi umbhalo wabaHebheru, ngokuba ubani okwathiwa kuye, hlala esandleni sami sokudla, khona ngizokwenza izitha zakho isenabelo sakho. Uyabuza uthi ubani owasho njalo, ngoba nakuMose akushiwo njalo. Kodwa indodana yomuntu abese ubani futhi okwathiwa kuye khona lapha kumaHebheru, uyindodana yami namhlanje ngikufumele. Meaning uNkulunkulu phambilini akaze abize anybody ngendodana yakhe except Jesus. For John said his glory was like the glory that of a son of God. Amen. Meaning uJesu ungaphezulu kwakho konke. Amen. Ungaphezulu kwama-worries esinawo, ungaphezulu kwezinkinga esinazo, ungaphezulu kwezitha esinazo. That is why ezwakala lapha ku-Old Testament u-Elijah ethi kulomlisa lo ekhuleka ethi uNkulunkulu umyenze ukuthi abone ukuthi mkhulu ongakithi kunawo sezulu. Amen. Jesus is above the world because kwathiwa libe gogo hlala esihlalweni sakho ukuze ngenze izitha zakho isenabelo sakho. Meaning the only enemy of God is in the world right now. But uNkulunkulu uthi even isitha uJesu zingaphansi kweenyawo zakhe. Amen. Amen. Jesus is greater than Moses. The second point, the Spirit confirmed Jesus is Lord. How did the Spirit confirm as well? Umoya wafakaza. uJohn wamkhomba, umoya oyingcwele wafakaza. How so? After me comes a man who ranks before me because he was before me. I myself baptized with water that he might be revealed to Israel. And John bore witness. Now see, little John wafakaza. I saw the Spirit descended from heaven like a dove, and it remains on him. Meaning, uJohn uthi, not only ngabona ngamehlo enyama, ngabona umoya kaNkulunkulu wehla njengejuba, wehla phezu kwakhe. Siyazi ukuthi uma uyirekhodile yena hlelo ukuthi yathi besamile abantu babona umoya wehla njengejuba, kwezwakala nezwi elithi lo indodana yami engimeme ngaye muzwini. The Spirit testified that Jesus is the Son of God. Amen. Amen. Uyinkosi nomsindisi wethu. Therefore uyimvana esusa zonke izono zomhlaba. Amen. I saw the Spirit. The Spirit confirmed ukuthi lo engimkhombile uyena yena angejini. Amen. That's how John presents Jesus. Abesethi, I myself I did not know. Uthi mina bengingamazi. But umoya onikeze isiqiniseko ukuthi uyena. I myself did not know him, but he who sent me to baptize with water said to me, he on whom you see the Spirit descend and remain, this is who baptized with the Holy Spirit. Uthi ngangamazanga kepha lo ongithumileyo mina nguNkulunkulu uthe mina lo umoya ozakwehlela kuye uyena ozoza azobhabhadisa ngomoya oyingcwele. Meaning bazalwane, we can never receive the Holy Spirit except through Jesus. Amen. Nobody can testify that Jesus is Lord except if the Spirit testify. Yeah. The other way around, nobody can testify about the Spirit except uma indodana yomuntu imnikeze wona lo moya. Amen. Meaning, uJesu, he is the center of our faith. He is our hope, our today, our tomorrow, our eternal life. Amen. Amen. This is our Lord Jesus. Uthi umbhali, mina ngibhabhadisa ngamanzi, kodwa yena ubhabhadisa ngomoya oyingcwele. Let's work around ukubhabhadiswa. No, we've got different understanding. The baptism of water represents something that is to come. At this time, yayingakwenzeka ngithi. uJesu uJohn ebhala usitshela into at that time uJesu angabethela. Meaning this baptism was talking about sizofa naye sivuke naye. Uma sifakwa emanzini bazalwane, we go singena emanzini sigcwele izono, singene ngaphezulu. Uma sinyuka sinyuka si-clean, meaning sifa naye sivuke naye. Now that's why Apostle Apostle Paul is only those who have died with him who will rise with him at the end. Amen. Now ekhuluma nebandla laseThesalonika elalikhathazekile ukuthi abanye abantu bashonile uJesu angabuyi, uzoyenzalani ngabo? Uthi umpostoli angithandi naso ukwazi ngabaleleyo, ngokuba abalele bayakuvuka kanye naye, but labo abafe enkosini bekhona, meaning abafa kanye naye bayakuvuswa kanye naye. Amen. So meaning when we baptize, we are making a declaration ukuthi sife naye singene ngaphansi kwamanzi, uma siphakama sithini savuka kanye naye. And masivuka kanye naye sesabanye abantu, izono zethu sesisusiwe. That is why when the apostle athi, I think it's Galatians 2:10, I have been crucified with Christ. Even the life I live in the body, I live in the Son of Man who loved me and gave himself for me. Amen. Ngabethelwa kanye naye, nokuphila engikuphilayo ngikuphila kuKristu ongithandayo waze wamfela wazinikela ukuba mina ngiphile. Amen. Now that is baptism, cleansing and the resurrection. Baptism also can declare another part which John said imvana esusa izono, ukuthi ukubethelwa kukaJesu esiphambanweni. Amen. Kusho ukuthi sabethelwa kanye naye, safa sasesivuka kanye naye. Now John says mina ngibaptize ngamanzi, but yena he gives the Spirit. Amen. Baptisa ngomoya, meaning the time sifa naye sithi uyinkosi nomsindisi, yena usinikeza umoya wokuphila, umoya onamandla, umoya ogcwele ithemba elisha. Meaning we are no longer living with the negative spirit of the world. Asisayenzi izinto esasizenza, sesingabantu abasha. Amen. Amen. So we must understand bazalwane ukuthi the Spirit of the Lord is upon Jesus. U-Isaiah usho njalo, angithi lapha ku-Isaiah 11 verse 2 uthi the Spirit of the Lord is upon me. Why emphasize lokho? Is it because nala siyanothisa ukuthi not only kuthiwa umoya kaNkulunkulu wayehlela kuJesu, but umoya kaNkulunkulu wahlala kuye. Uthi the Spirit descended and remained in him. Meaning umoya kaNkulunkulu wayehlela kuJesu wahlala kuye. That is why kuthiwa emveni kwalokho uLuke usinikeza irecord ukuthi emveni kokuthi abhabhadiswe wathathwa umoya oyingcwele wamisa esigangeni la khona wayofasta insuku eziwu-40. Then after that wabuya waye eNazareth la khona waqala ukushumayela. Listen, wavula incwadi kaIsaiah wathi the Spirit of the Lord is upon me so that I may proclaim the good news to the poor and liberty. Amen. Meaning lo moya kaNkulunkulu wahlala kuye, awugcina ngokwehlela kuye, wahlala kuye. That is why thina siwufumana kuye amandla akaNkulunkulu akuJesu, igunya linikezwe uJesu Kristu ukuze ngaye sisindiswe. Amen. Ukuze ngaye siphile, meaning amandla negunya kufunyanwa kubani? kuJesu Kristu. That is why even abapostoli when they go ukuyothandazela abantu abakhipha amadimoni bathi in the name of Jesus. Amen. Bayabuzwa kuthiwa nilithathaphi igunya lokusindisa le ndoda, nimsindisa ngaliphi igunya? Uthi uPeter makwaziwe ukuthi lo Jesu enambethela, lo onke uJesu lo wabethelwa, uNkulunkulu usemvusile. So therefore Sesikhipha lamadimoni. And futhi alikho elinye igama esinikwe lona ngaphandle kwaleli elithi Jesu. Haleluya bazalwane. Iyahlangana lento. Nalesi iBhayibheli likhuluma into eyodwa. Noma ungaya ku-Acts, ungaya ku-Acts ufakazela uJohn, uJohn ufakazela u-Acts, ngisho ngakho uGenesis. Ngiye Genesis bazalwane. He is the lamb. Let's talk Genesis. Because le ndaba yemvana ayiqali la ku-New Testament. Sibona ku-Abraham ethatha indodana yakhe eyibeka phezu komhlatshelo. But behold, the word of God came and said, no, ima, nansi imvana. Ayiqali la kuzo le ndaba ukuthi nansi imvana. Not indodana yakho, eyakho izalwe ngokwenyama uIsaka. He cannot die for the world. But thousands of years later, uNkulunkulu uthi no, ngoba indodana kaIsaka yasinda, mina ngizoletha eyami. So that they may say, God is our helper. Amen. So that singathi to Abraham or Isaac, so that we may say, God is our helper. Amen. So, Abraham, behold the lamb. Nansi imvana. Now I know that you have faith in my word. Now my son will die for your sons, not the other way around. Amen. Amen. Indodana yami izofela amadodana akho, so that they may say uNkulunkulu ungumsindisi wethu. Then Jesus was revealed in John that way. Amen. Amen. Now, the last point is Jesus is the Son of God. John pointed at Jesus. The Spirit confirmed ukuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu. Amen. Amen. Now, as we conclude in our last point, and this is he who baptized with the Holy Spirit. That is the Son of God. What does it mean, that Jesus is the Son of God? There is a point that John went to, uthi, for I have seen. I did myself, I didn't know him, but he who sent me with the Holy Spirit. Oh, and I have seen. Now, when John said, I have seen, meaning, ngimbonile, ngangingamazi, kodwa ke yini into ezosambona, because umoya wahlala kuye. Uthi then I bore witness. But let us read also John 1. John chapter 1 verse 14. Siwele ngoba John chapter 1 verse 14. Ulizwi waba yinyama wakha phakathi kwethu. Sabona inkazimulo yakhe, inkazimulo njengeyozelwe yedwa kuyise, egcwele umusa neqiniso. You see, that's what John saw. Uthi ngambona. Now uJohn uthi wayegcwele inkazimulo. And inkazimulo efana nendodana yomuntu, indodana kaNkulunkulu, egcwele umusa. Now, what they see, babone inkazimulo kuye. Then bavumelana ngobunye ukuthi lo indodana yomuntu. Ephesians chapter 1 verse 13 to 14. Kuye nani esenizwile ukuthi izwi leqiniso ivangeli lokusindiswa kwenu enakholwa nguye futhi nani nabekwa uphawu olungumoya ongcwele wesithembiso oyisibambiso sefa lethu kube ngukuhlekwa kokungokwakhe ukuze kutuswe inkazimulo yakhe. Yes, ukuze kutuswe inkazimulo yakhe. And the second thing I show ukuthi I have bear witness, I have seen, ngase ngiyafakaza. He was not the light. uJohn usho njalo uthi he was not the light, but he was testifying about the light. That is John 1:15. uJohn akawona ukukhanya kodwa ufakaza ngalokho akubonile ngalokho okuwukukhanya okuyindodana yomuntu. Amen. Abesethi this is the Son of God. Our last verse in Hebrew 5:7. Chapter 1 verse 5 to 7. Hebrew chapter 1 verse 5 to 7. Ngokuba yiyiphi yezingelosi ake asho kuyo ukuthi uyindodana yami wena, namuhla ngikuzele na, nokuthi ngiyakuba nguyise kuyona, yona ibe yindodana kimina na? Futhi mhla engenisa oyizibulo emhlabeni uthi nezingelosi zonke zikaNkulunkulu mazikhuleke kuye. Ngezingelosi uthi owenza izingelosi zakhe zibe yimimoya, izikhonzi zakhe zibe ngamalangabi omlilo. Amen. This kukhulunywa ngobani? The Son of God. Amen. Even neyingelosi ngiyakuziyenza ukuthi zikhuleke kuyena, ngoba uyena yedwa ukuthi uyena namuhla uyindodana yakhe. And not only that, ubizwa nge-firstborn izibulo. Amen. Amen. He is the firstborn of all creation, because unlike us, we were born, yena he was found, he was with uNkulunkulu ekuqaleni. Now uNkulunkulu has brought him to the world ukuthi azosindisa umhlaba, ngoba amandla anikezwe yena bazalwane. So esivala, just like umpostoli uJohn, ibandla libizelwe ukufakaza ngoJesu. Ibandla libizelwe ukuqinisekisa ukuthi umhlaba uyazi ngoJesu. Ibandla libizelwe ukuthi liholele abantu ekukholweni ngokuJesu Kristu. And ibandla libizelwe ukulawula nokuhola umoya ofakaza ngalo Jesu, umoya oyingcwele. Ibandla libizelwe ukuthi kwaziwe emhlabeni ukuthi uJesu uyindodana yomuntu. The responsibility bazalwane ebandla, it is that the church is not about us. The church, it is not about how we feel, but how Jesus feels, what Jesus wants. Bazalwane, we are not called ukuthi size la sizowaria ngathi. Amen. That is why kwenye indawo athi uJesu ku Matthew chapter 11 uthi, I want to get leli verse usubeka kanjani, in a sense that ufuna thina sithathe imithwalo yakhe, iameli yethu silethe kuye, bese thina sithatha owakhe, ngoba lapho ukuthi ngokuba yena ijoko lakhe lilula. Meaning bazalwane, the minute sithi siyithalela imithwalo, we will sink. But if sithatha imithwalo yethu siyinikeza uJesu, uJesu yena uzokuthwala eyethu, and eyakhe ijoko injani? Ilula. Amen bazalwane. So what I'm trying to explain to you is the church is called ukuthi sithathe umsebenzi wokufafaza ivangeli. Lokho yiyoko ekaJesu ilula. Bese kuthi le inkinga esinazo, lezi esihlala sicomplaina ngazo size sesontweni, it is not our work, but we have gave all to Jesus, and Jesus will deal nalezo zinto. That thina we will just talk about Jesus as a savior. Bazalwane, and I want you to realize and to believe, ube nokukholwa kulokho. We know we have issues, we know we have problems, but give it to Jesus. And then wena umsebenzi wakho ube ukukholwa kuyena, ube ukufakaza ngaye, ukutestify ngaye ukuthi uyiJesu, uyindodana yomuntu. Now you see, you remember when he called the 12, he called them and he says, follow me. Neke ukuba ngabantu benhlanzi, ngoba ngiyakunenza abantu babantu. Mean Jesus Later on, remember bazalwane bayeka balandela uJesu. But later on, as we closed, uma uJesu esefile, kuthiwa abantu badilibala, uPeter wabahola baphindela emuva. Then kuthiwa they spent the whole night just like eqaleni. Ngiyakhumbula eqaleni baspenda the whole night baba wafika babapha. Isikepe sasakula samenza inhlanzi ziningi. Ekugcineni the same thing repeat itself. Meaning they did not understand isifundiso ngalento ayenzeka eqaleni. Now namhlanje sinabo abazelwane abangana understand the teaching behind the miracle. They that's why uthola amabandla amaningi, they are so fascinated about making miracles, but they don't understand the teaching behind the miracle. And we need to pray that the church abazelwane, they must understand ukuthi ngaphambi ngemva kwanoma isiphi isimanga khona isifundiso fanele sisibambe. Singagcini sijabulele ukuthi sipha amadimoni, sidla amadimoni. Asibize la ngalokho bazalwane, so our primary job. Our primary job is to save people and to serve people, not to serve amadimoni, not to pay interest to amadimoni. No, we are not called for that. The reason why they missed that, nabafundi bakaJesu, they missed the point. uJesu wawenza umzekelo wathi abafaka bekade behleli usuku bonke. Mabefaka bathi in fact uPetro yena lo kuthiwa uyena ophendula kuqala, uthi Jesu sihlale ubusuku bonke asibambanga lutho. Uthi uJesu phindani nifake. Then mabefaka babuya nenhlanzi. Kuthiwa Petro wabaleka wazifihla ubuso wathi suka kimi Nkosi ngisoni. But uPetro uma uJesu esebethwe usekhohliwe, ubuyela khona lapha olwandle uyodiya nezinkinga zakhe. Uma efika olwandle, lithi iBhayibheli bahlala again the whole night because they thought ukuthi uJesu akasekho. Now basahleli babona indoda ihleli ngaphesheya ibayenzela isidlo sasekuseni, inhlanzi lezi abayifunayo. Now mabethi uthi kubona, little children, come have breakfast. Kuthiwa they now look at Jesus, but it is the Lord. Bagijima babefika kuye, uJesu uthi Petro, son of Jonah, uyamthanda na? Uthi uJesu yebo ngiyakuthanda. Ukhomba inhlanzi uthi bona this. People, they are drowning in their sins, and Jesus is trying to save them, to make them ukuthi bashumayele ivangeli lakhe. They go back to their problems. I have saved you from this. I promised you ukuthi ngizoninika enikufunayo. Why are you going back, little children? Now, he calls them little children because they forget what Jesus says. And Petro said, oh my Lord, we are your servants. Amen. uJohn Calvin uthi emveni kwalokho encwadini yeZenzo, abapostoli, they now changed from being timid, they became bold. Bangasasabi lutho because they have seen ukuthi konke okwakuyibona is meaningless, but let glory be to God. For if we continue bazalwane by preaching the gospel, by testifying ngoJesu, impela uJesu will give us our daily bread. That's why even my thandaza, abafundisa ukuthandaza, but mfundisi, teach us how to pray. Uthi when you pray, say, our Father in heaven, let thy will be done. Uthi give us a daily bread. You see, bazalwane, he is the Son of God. Unawo wonke amandla ukudlula izinkinga zakho, ukudlula inhlupheko zakho. Even if you wake up today just like me with the stress, believe me you, he is the Lord and Savior. Let us continue then, bazalwane, and serve the Lord as the Spirit confirmed that we indodana yomuntu. Amen. Asukumeni ngenyawo bazalwane. Ucule leculo lana ngiyathanda elithi hlala kimi ngihlale kuwe.